Ngiyababingelela benkosi, ngiyababingelela abengonyama, ngiyababingelela abezulu eliphezulu, ngiyababingelela abelembele eqamanya amalembe ngokukhalipha. Undaba omhle kakhulu, undaba ngiyameba ngimuke naye, ngimbuke kuze kwehle nenyembezi kube sengathi ngimbuka isihlahla somdlebe. Ngiyababingelela abenkomo yakhala emthonjaneni, izwe zonke zayizwa ukulila. Unomakhweli ngonyama, uhlanyo olusemehlweni amadoda, enhla nasezansi, ngethemba benkosi basaphila. Babingelelwa ngumntungwa ukholo ngwakwakhumalo kwikholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba nisaphila bakwethu, cha thina sisaphila emantungweni, sisaphila endinaneni. Nawo-ke umusa isihlanzi ke lesi ke bakwethu ke esingena kakhulu ke kwezeyinhlanhla singena kakhulu ke kwezimhlophe, siye siqhathwe ke nemithi ke emhlophe ke, imithi ke efana ke nomadlozana, imithi ke efana ke novuma ke omhlophe, kanye ke neminye onhlanhla emhlophe, kanye ke neminye. Singena kakhulu ke kweyinhlanhla ke lesi sihlanzi ke lesi ke bakwethu, kuthiwa ke umusa. Izinsizwa ezeshelayo ziyasithanda ke bakwethu, zisifaka lapho endukini yaso ke eyobusoka, nina beqhawe ephalazela ke ubusoka. Uyaphalaza ke lo muthi ke bakwethu, kuthiwa ke umusa, nina beqhawe. Ungena kakhulu ke emthini ke yokwakha ke inhlanhla, nina bembube. Angibonge kakhulu, angibabonge abezulu eliphezulu, angibabonge abakambomboshi omnyama, umgabadeli owagabadela inkundla kwaBulawayo, umashikizela ashiya impi yakhe, ihwanqa ladla amanye amahwanqa ngoba ladla upiti kwabasemgungundlovu.